Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, sembekile lapha. Jesus. Baba siyabonga ekuseni. Egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi wena ubona inhliziyo. uNkulunkulu wethu longcwele. Wethembekile nanamuhla ekuseni egameni elinamandla. Igama likaJesu. Naba abantu abakho Nkosi sebayanikela. Nasekuseni ngiyathandaza ngegama likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu uthe sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Ngiyathandaza nanamuhla uNkulunkulu wami longcwele basathuma iminikelo yabo. uNkulunkulu wethu lomangalisako yenza njalo njengokufakaza kwe-Elizabeth athi yenze njalo inkosi ngosuku eyangibheka ngalo yasusa ihlazo lami phakathi kwabantu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi ngale minikelo yanamhlanje amahlazo ethu azosuswa egameni elinamandla. La sihlekwa khona ngale minikelo uNkulunkulu siyavala. uNkulunkulu wethu lonamandla siyabonga ukuthi wena uNkulunkulu uthembekile futhi uyasizwa uma sikhuleka. Thatha indawo yakho Nkosi egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Phakamisa umnikelo wakho baba. Phaphamani bazalwane bakaKristu.